Sanibonani guys, igama unqobile ngiphasela amazwela homecoming ngomhla ka-17 August. Hayi-ke guys, ukapteni ugcine enze lokho ebekade ngisola vele ukuthi uzokwenza. Wenza isiqiniseko sokuthi-ke uShobane, uShwabi noLwazi bayithola ibheyili yokuphuma lapha ejele. Guys, uConstable Dlamini bekade thukuthele eganweni wabo, embuza ukapteni ukuthi uvume kanjani ukuthi Mgulukudu enje ibuyele back emphakathini, ngoba umphakathi wonke umincile ushawo luvalo nje, njengoba nje bazi kahle ukuthi mengase bephume impela ngaphinde futhi kuqale phansi abantu-ke becuye izitho zabo. Guys, umane wathi ukapteni, yeyi mina ngeke ngize ngiphikise izwi lamantshi. UMantshi uyena okhulumayo. Wathi kodwa nawe ubungomgqugquzela njengokapteni, usho ukuthi laba bantu bayingozi emphakathini. Kanti thina sizoba amaphoyisa anjani angakwazi ukuvekela umphakathi? Wathi kanti thina sizoba umphakathi onjani mewukuthi iy'boshwa zethe la phakathi zikwazi ukubhaxabulwa ezinye iy'boshwa singakwazi ukuthi siy'size? Nabo bayilunga phela lomphakathi labantu, ngeke sikwazi ukubayeka la beshawa kabuhlungu kangaka ezinye iy'boshwa. Kumele beyithole ibheyili bededelwe. Hayi bo guys, ukapteni waqede wathi uConstable Dlamini, ngisacela ukuhambe ngedeskini lami. Athi vele hamba edeskini lakho mawuswele into ozoyenza. Hayi bo guys, uShwabi-ke bekade emabokoboko lapha ekhoneni ehleli-ke noShobane, naye uvuvukela idlathi, nangu noLwazi uyagqirha kaningi-ke lokuthi amadoda amdike kahle impela ngebhuzi la ey'mpambweni. Guys, ngendlela uShwabi anenhliziyo embi ngayo, umane nje wathi sihleli la ngaphakathi, kodwa imali iyaphela la ngaphandle, yazi umsebenzi umile. Athi uShobane, hayi bo, uthini manje Shwabi? Usakhuluma ngomsebenzi esimweni esinje esibhekene naso? Wathi ungakhathazeki, sizophuma la thina, sizophuma ngekudala. Wena uzojabula yini mewukuthi kukhona amanye amadoda sesitshontshela umsebenzi wethu? Uzojabula mewukuthi kukhona amanye amadoda adla esithebeni sethu? Ngeke, kumele mesiphuma la sibuyele kuloya msebenzi wethu. Wathi hayi bo Shwabi, uyazizwa ukuthi ngithini? Wathi nje ngiyazizwa ukuthi ngithini, hawu siyabuyela nje. Nangampela waqhamuka uConstable Dlamini ehlinile edla u-chewing gum, wavula kahle igate, wathi niyitholile ibheyili, seningaphuma nihambe. Wathi uShwabi, ngitheni kuwena? Apha amangami? Ngampela guys, boba u-3 baphuma. Lapho uShobane uba unumber 1 ukuphuma laphaya emnyango. Bonakala nje ukuthi leya ndawo ayimfanele, futhi bengakaze nakanye emaphusheni akhe ayicabanga ukuthi-ke avalelwe ejele ney'boshwa ekade zazihuzula umhlaba. Guys, akupheli-ke lapho. Le Okhambeni Clinic bekade impela-ke ama-patient efike ngena nodokotela nonesi-ke basiza phela njengenjwayelo. Kodwa-ke shuthi uShobane ukhumbulile ukuthi before abe uMaligaju wake waba udokotela. Wagqoka-ke into zakhe ubhuti wangayifaka kodwa i-lab coat, wahamba waya eklinikhi. Umane aqhamuka esithi phindile eya ku-receptionist. Wathi ukhona umala ngaphakathi. Hayi bo Shobane, kanti uzothi engakaphenduli nje uphindile kuqhamuka uZethu. Athi hayi bo, ngiyalingwa yini? Ufunani wena la? Athi weZethu, awunalo nje wena ilungelo lokungibuza ukuthi-ke ngifunani la. Wathi ngicela uhambe la. Wathi uma wami kuphela ungangitshela ukuthi mina ngihambe la noma cha. Wathi noShwabi unalo naye ilungelo lokutshela ukuthi wenzeni nini ngasikhathi sini, angithi? Wacishwa ngibulala wena. uShwabi wathi ngibulale wena, wathi cishwa ngibulala. Lapho ama-patient alalele yonke le ndaba. Wathi weZethu, lukahle nje ukungibangela umsindo. Wathi la wena uqhekeze umphakathi wase-Okhambeni awuhlukanisa kabili njengesikorobo wena. Uzongitshela ukuthi mina ngithule? Wathi uthi uzama ukuhamba-ke manje uShobane ebona ukuthi cha ngathi akadingakali lapha eklinikhi. Wathi uyaphi wena? Umgcaza la ehlombe uZethu. Wathi uyaphi wena? Sasukuma isiguli esisodwa sathi uze la vele uzomsabisa uZethu wena, ngoba uZethu wakubamba phela wakubuphisa, angithi? Kwaqhamuka amadoda-ke manje-ke nawo ayigulu, athi we baba uhambe la, awukuhambe wena, siphumele nje la eklinikhi. Hawa amgcaza kabuhlungu guys uShobane. Ubungazi uvuma ukuthi hayi cha, kukhishwa iphara lapho uqobo lwayo. Theme kuqhamuka-ke uma wakho uMetron ezophela isixokoxoko la ngaphandle bethi nhla, indodana yakhe le xoshwa kabuhlungu kanje akavaze akhuze. Umane nje warola amehlo ugirl, waqeda waphindela ngaphakathi e-ofisini lakho kusho khona ukuthi naye uqobo lwakhe ukhathele. uShobane usemla emqaleni wakhe guys, akasamfuni nala ebheke ngakhona, kube kwamathumbu akhe awazala. Guys, akupheli-ke lapho. Kunobhuti omusha-ke ofikile igama lakhe kuthiwa uMsizi Dlamini.
Uthe mefika lo bhuti lo wajatshulelwa kakhulu uMakhumalo lo nesitolo. Kanti uzothi kusanijabulela nje kanjalo emncoma ngokuthi muhle usemude nani nani. Hhayi, kube khona-ke ubhuti oshaya intombi yakhe la. Nangu-ke guys uMsizi useyagxambukela ey'ndabeni ey'ngamfuni, usekhuzela lo sisi oshaywayo-ke. Then-ke bale bagcina sebeke boshwa bobabili ejele. Mefika ejele uMsizi usebona udadewabo-ke uConstable Dlamini. Usethi Msizi like uyathuka ukuthi ubhuti wakhe kade abhunguka, uma ebuya lapha okuhambeni ufika futhi useyangena ejele kanjani. Hhayi-ke ugcine ekhishwe-ke ejele-ke uMsizi loyo, wahamba naye-ke uConstable Dlamini baye ekhaya. Uma wabo-ke ujabule kwangathi yeyi ukhisimusi guys. Wamuhaga umntanakhe wathi kodwa ndodana yami kade ngakugcina, ngaze ngajabula ukukubona wena khehla lami. Hayi bo, bungaze uzuphika ukuthi ingane encane kube kuwumdondoshiya wensizwa omdala obona kahle guys ukuthi impela ngathi usesondela laphaya kuma-late 40s wakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Ubhuti-ke bamncomile kwasho ukuthi hayi cha, kona usuhambile kodwa kufuze ngabe usunonkosikazi nabantwana manje, usumdala mngaka, uhleli kamnandi kule menishini yakhe enkulu like urichi kodwa awufuni unkosikazi. Like kungathi nje uma wakho umbona ngathi uyisicebi lo bhuti lo, kodwa ngathi ubhuti uney'nkinga, kuyikona ukuthi njengoba nje ebuyile ekhaya akafuni ukukhombisa ukuthi ubalekele iy'nkinga la avela khona. Guys, uConstable Dlamini kodwa kukhona into ayisolayo ukuthi lo bhuti kukhona into ayifihlayo, kodwa-ke kuzothi kuhambe isikhathi sibone ukuthi ngampela kwenzakalani ngayo. Lo Msizi-ke uke wathola i-phone call evela kumuntu thina esingamazi okwamanje ebuza nge-investigation. Umane nje wathi hhayi uyalwazi nawe lolu phenyo luthatha iy'nyanga noma lithatha unyaka, so ngicela ungimele ungangijahi ngalolu phenyo lolu. Phenyo luni-ke lolo guys okwamanje asazi. Balekelani ubhuti uMsizi ezozefika la ekhombeni emva kweminyaka emingaka okwamanje asazi, kodwa konke lokho sizokuthola emva kwesikhathi. Guys, akupheli-ke lapho. Nangu uNgaraje ebasemathandweni okwesibili kuMangcobo. Guys, lapho uMangcobo naye ugirl uncibilika njengerama mebona-ke uNgaraje. uNgaraje-ke usagodla iqhude namanje, ingalo yakhe phela-ke ilimele njengoba bamdubula la esifubeni, kodwa akakhohlwa ukuya kwisaloni kaMangcobo. Lapho guys singakhohlwa ukuthi-ke uShwabu usephumile ejele, okusho kona ukuthi-ke uMangcobo hayi benoNgaraje abaphephile-ke manje ngoba ibhubesi selizofika impela lizobagwinya kungekudala. Ushilo-ke uNgaraje ukuthi cha, wena wozohlala ekhaya, woza ekhaya uzophepha ekhaya, uzohlala kamnandi ekhaya ngoba besebalisa uMangcobo ukuthi-ke iy'kweleti zimume la emqaleni ngoba phela melahla uShwabi kumele alahle nemali yakhe, ngeke-ke aze ondle umuntu osengasathandani naye uShwabi. So uyasho uNgaraje ukuthi woza ekhaya. Uthi omakhelwane bazothini? Ngiphume emendweni emshadweni wonke ngijike ngizokipita nawe. Uthi khohlwa abantu, okubalulekile ukuthi wena lapha ekhaya uzohlala kahle, uphephe, uvikeleke futhi uzohlala ngokukhululeka. Hhayi nangampela kwathi uMangcobo akayicabangisisi le ndaba, kodwa nje from the looks of things ngathi ugirl uzothi yebo ngoba vele kudalo ayithandela-ke uNgaraje. Guys, aphela lapho-ke Mazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile, ngiphasela Mazwibela homecoming ngomhla ka-17 August. Hayi-ke guys, ukapteni ugcine enze lokhu bekade ngisola vele ukuthi uzokwenza. Wenza isiqiniseko sokuthi-ke uShwabi noLwazi bayithola ibheyili yokuphuma lapha ejele. Guys, uConstable Dlamini bekade ethukuthele eganuni wabo embuza ukapteni ukuthi